Uyazi ukuthi kunomuntu othola ukuthi la ehlala khona kungabe sefletini okanye kusemqashweni. Uthola ukuthi kunokwenzeka kulokufika izithwalambiza azadideke ukuthi ngabe lezi zithwalambiza lezi ezifikayo ezakhona le fletini noma ezakhona la emqashweni. Kungabe lezi zithwalambiza ezifike egumbini lami engiliqashile izithwalambiza zale ekhaya kwaMastende. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Mina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina ngeimpunga yesintu ukuthi ngifike la kule channel lethe enkulu kangaka impunga yesintu. Ake ngibonge bafowethu. Uyazi ukuthi ama subscribers ayakhula kakhulu la ku channel yethu impunga yesintu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu njengoba sihleli ku 117,000 iyakhula kakhulu i-channel iyakhula kakhulu. Sengathi nama video singawadlulisela kwabanye abantu ukuze nama viewers ezokwazi ukwenyuka. Engathi nawo singawathatha abafowethu siwadlulisele kwabanye nabanye bawadlulisele kwabanye ngoba nakubona azoba usizo olukhulu. Yingwekele bafowethu ehamba namabhubesi inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe zishunqa intuthu. Sike sichushisane ngezinto ezithinta isintu. Sichushisane ngezinto othola ukuthi ziyasixaka ukuthi singazilungisa kanjani. Kwesinye isikhathi kuba khona izinto ezenzakalayo sibe nemibuzo esingazi ukuthi impendulo sozithola kuphi. Kodwa la kwimpunga yesintu impendulo zezinto eziningi ezikudidayo nomngane wakhe ezimdidayo ezithinta isintu ezithinta abantu abadala amathongo uzokwazi ukuzithola impendulo la. Yingakho kufanele ukuthi umngane wakho uyithathe le video umthumelele yona. Namuhla bafowethu ngifisa sibuke umuntu ohlala emqashweni noma ohlala efletini noma ohlala endlini yakhe kodwa osayikhokhela. Uzokhumbula ukuthi uma uthenge indlu uhlala kuyona, yebo le ndlu eyakho kodwa ngesizathu sokuthi awukho umsamo kuyona kusuke kungekho ongakwenza ukuthinta umsamo. Ingakho ngithi naye lo muntu angiyiphathi indaba yakhe kodwa la ngigxile khona kakhulu ngigxile kakhulu kumuntu ohlala emqashweni nomuntu ohlala efletini. Hey, uyazi ukuthi udlalele nje emqashweni yakho imiqasho ke ihlukile kakhulu ayifani. Eminye nje inamagumbi amaningi noma ngabe hlobo luni lomqasho. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi imiqasho ihlele endaweni yayo yodwa uma stand akekho khona. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uma stand ukhona uma ekhona uma stand mhlambe unawo umsamo naye la egcekeni bese kube khona amagumbi awaqashisayo uma stand. La sikhona ke namhlanje sike kutheni nakuke manje ngisemqashweni sekufika isithwalambiza egumbini lami engihlala kulo. Kufika isithwalambiza efletini la ngihlala khona. Kungabe lesithwalambiza esifikayo egumbini lami emqashweni njengoba impunga yesintu kuthiwa isithwalambiza sizimpawu noma sizinkomba zokuthi abantu abadala sebekhona njengamanje. Okusho ukuthi uma ubona isithwalambiza usukubona abantu abadala. Uma ubona isithwalambiza esigreen ubona ogogo. Uma ubona isithwalambiza esibrown ubona umkhulu. Uma ubona iqhwakhe njalo njalo. Noma ngabe yini ake sishiye ukuthi isithwalambiza. Kungabe mhlambe naku ubona into ewuphawu labantu abadala emqashweni. Kungabe labo bantu abadala babonayo abantu bakini yini noma abantu bale ekhaya. Nayi indaba la ikhona namhlanje ukuthi sizobuka manje ukuthi makufika isithwalambiza usemqashweni noma usefletini kungabe lamathongo afikayo okanye azikhombisayo kuwena amathongo kaMastende noma amathongo akho. Baningi abantu othola ukuthi izithwalambiza ziyafika umuntu agcine edideka ukuthi yini ekufanele ayenze khona nekufanele akwenze. Impunga yesintu uma kufika isithwalambiza nasi isithwalambiza ngefletini nasi isithwalambiza ngemqashweni ngenza njani impunga yesintu. Namhlanje impendulo uzoyithola. Uyabona bafowethu noma ngaze kuthiwe la uhlala khona
usemqashweni. Yabona nje uma stand wakho enalo igumbi lakhe ahlala kulona nomndeni wakhe, kodwa la kuleceke kwase kuba khona igumbi ohlala kulona wena. Lesithwala mbizo okanye lento efikayo endlini yakho ewuphawu labantu abadala, kufanele wazi ukuthi abantu abadala laba baqondene nawe ngqo, akubona abantu abadala abaqondene noMastende. Ngoba ukuba abantu abadala baqondene naye bebengeke beze egumbini la uhlala khona wena, ngoba ithongo lakhe ngeke likwazi ukuzoziveza kuwena, kodwa kufanele liziveze kuyena. Wena kuwena lingaziveza ngokwesibonakaliso uma kukhona umyalezo elifuna ukudlulisa wale ekhaya. UMastende wakho elakhe ithongo lokwazi ukuthi lizibonakalise kuyena, okusho ukuthi uMastende wakho izithwala mbizo ezifika yena lehlala khona egumbini la ehlala khona noma egcekeni lale ekhaya, uyabona, izithwala mbizo zale ekhaya, abantu abadala bale ekhaya balegceke lale ekhaya. Kodwa uma lesithwala mbizo uzosibona sike endlini wena ohlala kuyona noma ngaze kuthiwa isemqashweni, abantu bakini lapho asingadideki bafowethu, ngoba abantu abaningi bayafika abantu babo bezobabheka la behlala khona, ekubabhekeni kwabo kungabibikho bona abakwenzayo. Kubalekile ukuthi makufika isithwala mbizo noma ngabe usemqashweni, kubalekile ukuthi wazi ukuthi uyaphahla, ukhulume nabantu bakho, ngoba basuke bekukhombisa ukuthi njengoba ula emqashweni, njengoba ula eflatini, nathi sikhona. Nako kunye futhi, uyabona bafowethu nodadewethu, uma uzobona izithwala mbizo akushoko ukuthi wena usungashisa impepho, ngoba ukegcekeni lomuntu. Impepho awuyishisi la umsamo ungekho khona, kodwa impepho iyinto yasemsamo. Kodwa ungakwazi ukumisa izibani bese uyakhuluma, ucela ukucela kokhokho bakho nomkhulu bakho nogogo bakho nawo wonke amathongo aphethe ukukhanya kini. Awuyishisi impepho emqashweni, kodwa ikhandlela uyakwazi ukuthi ulikhanyise. Kunomuntu ukothola ukuthi emqashweni la ehlala khona unokuhlushwa kakhulu izithwala mbizo, kufika ogogo, kufika omkhulu, kufike lokuya nalokuya. Lo muntu loyo unalo ilungelo lokuthi enze ukudla, enze logogo bakhe laba abafika bezomvakashela. Uzokhumbula phela ukuthi wena njengoba umuntu awuhambi wedwa, kunamathongo ohamba nawo, kunamathongo akwazi ukuthi uhlala kuphi, azokwazi ukuthi akuvakashele. Akusho ukuthi moke emqashweni izithunywa zakho ngezikwazi ukufika kuwena, amathongo akini ngeke akwazi ukufika kuwena, ngoba kunabantu ohamba nabo abazi ukuthi uhlala kuphi. Yingakho ke emqashweni ukwazi ukuthi iladi ukwazi ukulenza, ngoba iladi alona umsebenzi wabantu abadala, kodwa iladi liwukudla. Uma wenza iladi usuke wenza ukudla ukwenzela abantu abadala, njengoba ukubeka laphana phansi ukudla, ingoba vele uma uphakela abantu abadala ukudla ukubeka phansi, awukubeki phezulu kwamatafula. Iyona-ke into eyenza ukuthi iladi ukwazi ukulenza emqashweni la uhlala khona, uthathe lokho kudla okuphekile bese ukubeke phansi, bese umisa izibane, ukhuluma uthi abantu abadala ningembethe emathongo ami, zithunywa zami niniphethe ukukhanya, ngila ngihlala khona, naku ukudla enginiphekele kona. Uma wenza iladi usuke ungenza umsebenzi, usuke wenza ukudla. Ukudla abantu abadala ungabenzela noma ngabe ukuphi, ngoba akuwona umsebenzi, akuyona into ethinta umsamo. Kodwa njengoba wenza ukudla, ubathengela amahewu ubeka la, uthenga izithelo ubeka la, uthenga amadumbe nobhatata ubeka la, ukwenza lokho ngoba bayakwazi ukuthi bakuvakashele. Ekukuvakasheleni kwakho uvakashela abantu abadala, kubalekile ukuthi noma ngaze kube usemqashweni kodwa kube khona ozokwenza ukwenzele bona, hayi ukuthi wenza umsebenzi awenza umsebenzi. Uzokhumbula ukuthi uma uvakashele umuntu uyakwazi ukuthi umenzele ukudla. Nabantu abadala uma bekuvakashela uyakwazi ukuthi ubaphekele ukudla, upheka amadumbe, uthole labo nemenite lelo juba lelo ubeke la. Kodwa ke uma kuukuthi uMastende wakhe akavumi, ngeke uzukwenza mengavumi. Kodwa mengenankinga into leyo ungakwazi ukuyenza, ngoba ukudla lokho hayi ukuthi umsebenzi usuke wenzela labantu laba abafika kuwena. Sokhumbula bafowethu ukuthi iladi
akuyona into yesintu iladi into yokukholwa into eyafika kakhulu nabantu abathandazayo ukuthi uyakwazi ukwenza ukudla hayi ukuthi iladi liyisintu alisona isintu ingakho ukukwazi ukwenza ngisho emqashweni ngoba kusona isintu kodwa kuyisinto awukwazi ukwenza emqasheni uzokhumbula futhi ukuthi iladi uyakwazi ukulenza nasentabeni uyakwazi ukulenza nasolwandle kodwa namhlanje sithi abantu asizobathintela ukuthi emqashweni ohlala kona egumbini ohlala kulona uma abantu abadala bekuvakashela kubalekile ukuthi ngelinye ilanga ubenzele ukudla okuzoqondana nabo ukuze abantu abadala bezokwazi na ukuthi bakukhanyisele usuyothi ke mase usunamandla noma usufisa ukwenza ngokwesintu uyobe sewenza ekhaya emsamo ngoba yonke imisebenzi yesintu yenziwe ekhaya emsamo kodwa amaladi iladi lenza noma ngabe kuphi iladi ngoba alisona isintu yinto nje ewumkhuba kodwa esebenzayo lasebenza iladi yeliyathinta abafoti iladi yabona njengoba nginitshela ngithi emqashweni uyakwazi ukulenza iladi angidlali ngane mina ngeke ngize ngidlale ngane mina kodwa nginitshela into ekuyiyona nawe uyothi mawuyenza uyibone ukuthi lento uyathinta lento ngoba iladi liwukudla wena emqashweni njengoba uhlala khona nje uhlezi udla wedwa awukazi udle nabantu abadala kodwa mawuzokwenza leladi lelo zolenza emqashweni ngalolo suku mhlawulenza usuke wena uthi namhlanje ngidla nabantu abadala ngidla namathonga kithi namhlanje uthatha ukudla ukubeke lapha bese ukhanyisa amakhandlela ubabikela abantu abadala ukuthi namhlanje ngicela sidleni uyabona hayi ukuthi wenza umsebenzi awenzi umsebenzi kodwa wenza ini ukudla kwabantu abadala njengoba sazi ukuthi mawenzela abantu abadala ukudla ukubeke lapha emsamo ngisho kuthiwa usukwenza kini asithi ke mhlambe sihlaba imbuzi sizobapha ukudla mahlaba imbuzi sibapha ukudla siyibeka lapha emsamo ilale phansi abanye ke bayilengisa imbuzi kuya ngokuthi kulowo muzi loyo kwenziwa kanjani kodwa konke lokho sukukwenza ukwenza ngaphansi kwegama lawo ingakho ke nokudla ozobenzela kona emqashweni wakho uma kuukuthi uyababona abahlala befika ngaso sonke isikhathi nazi izithwalambiza efletini lakho uyakwazi nakhona ukuthi ubenzele khona efletini ubeke ukudla laphana hayi uyobona ngikutshele mina zokhanya izinto zakho ngoba lamathonga akuthandayo ahlale kuvakashela ngaso sonke isikhathi la ukhona uyakwazi na ukuthi uwazise njenganamathonga abalekile phezulu kwempilo yakho lokho kudla lokho uyobukwenza uyobukwenzela kona ukuthi uyawazisa uyakwazi ukwaqhakambisa nawo njengoba nawe ekukhumbula ngaso sonke isikhathi azakwazi nokuvakashela hayi asingawageqa amagula ngoba asemuke le number ozibonayo zivela la izona ozishayelayo uma kukhona okuthile futhi ofisa ukuthi sikuchushise kukona siyimpunga yesintu la sikhona siKwaZulu Natal enkabeni yeTheku eWest Walk sise 4th floor eoffice number 420 mawufika eMphelandaba usuku uzothola ukuchushiswa ngezinto ezithinta amathongo ngezinto ezithinta umsamo uzochushiswa awuzile eMphelandaba ukuzohlola uma futhi kukhona ezinye inkinga obhekene nazo kodwa ezithinta isintu nomsamo uyakwazi ukuthi ufinyelele eMphelandaba sizokwazi ukukulekelela eMphelandaba sikunika umhlahlandlela zikhona ke futhi nezincwadi esizibhalile eziqukethe ulwazi lwesintu olunzulu noluwusizo kakhulu le ncwadi lezi sithini isintu eyokuqala 450 amava ahlabahlosile yesibili 450 uyokhuluza ukhokhobe 250 indlela yesintu ekuyiyona ncwadi yethu yokugcina esiyikhiphile kwezikhona i750 ngiyacela ke bafowethu ukuthi siwuthathe umfanekiso oqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo sisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Hey,
Shabata